Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Asenze isibalo sethu sengiqalile nje ukuveza umdwebo osowuqhubekela ngawo. Yabona la ngisathi ngufaka ngembala noma nguthi ukugcwalisa. Isibalo sethu kodwa phezulu sithi sino f of x wethu sithi x squared plus 1. Ngifuna ukubona ukuthi kulo mdwebo wethu osithatha ususele ku0 usibeke ku3 wasuyavinjwa lapho ngomuqa sase saba nomuqa wethu ushona phezulu. Sifuna ukubona ukuthi mangaka ama rectangular esingakwazi ukuthi siwakhiphe khona la phakathi kumdwebo wethu. Uma sesiwakhiphile ke lawo ma rectangle kumdwebo wethu ncese, sizobheka ukuthi kungaki noma singakanani isikhala esisetshenzisiwe. Sokubiza lokhu ngokuthi delta x. Udelta x wethu ke ubhalwa ngokuthini? Ngokuthi uthi ax. Udelta x wethu ke loyo. Delta x wethu ke usuqala lapha phezulu sithi 3 minus 1 ngobani? Ngoba sisuka kubani? Sisuka ku3, sisuka ku1 safika saya ku3. Isikhala sethu ezansi sinama rectangle ethi mangaki? Awu4. Ngakho sizothola impendulo ethini? Half. Ngoba 2/4 kuyafana ukuthi ungawuguqula uthini uthi 1/4. Ngakho siyabheka la ngezansi ukuthi irectangle iyodwa inesikhala singakanani la ngezansi. Singakasibheki nesangaphezulu isikhala ukuthi singakanani sawo lama rectangle ethi sikwazile ukuthi siwathole kulo mdwebo wethu. Asiqale ngale yokuqala. Bona ukuthi ibambe lapha ya ku2. Uthi sithi ukuyiqhakazisa ngalombala. Sibone isibili ukuthi ibambephi. Shintsha umbala kuwo wonke ama rectangle ethu ngoba sifuna phela ukuthi angadedani. Sithi siqhakazise nayo ngaphakathi imekubayo. Imele ko4 noma ko3. Asibheke lesibili. Uma sibuka nje ngehlo ngathi bheke ko5. Ngathi bheke lapho ko5. Sivale. Sibeke rectangle yethu yokugcina. Ngathi bambe lapha ya esikhaleni sika7. Ngakho simele naso sihlobise ngaphakathi. Yeah. Nawo kama rectangle ethu ngembala iqamile awu4. Sohlobisile ngaphakathi sizama ukuveza ukuthi la kuma y axis athinta apha ama rectangle ethu ehamba ngawodwa. Sabona lapha ngenzansi nakhona ukuthi afika phi. Angazi kahle yeah ukuthi uyabona yini ukuthi ngizama ukwenzani, ngizama ukuvala isikhala lesi esishiyeke sivulekile uma ukuthi sesiqedile ukufaka imbalabala phakathi ku rectangular yethu. Asibona ukuthi uma sesehla ngenombolo ke manje sesiyangezansi sesizama ukuguqula phela umdwebo wethu bisibala sizomisa kanjani. Singathatha uF1 we rectangle yethu yokuqala sithi delta x plus imekuba sithi f1.5 delta x wethu rectangle yesibili. Yesithathu sithi sibiza ngoba sithi f2 delta x. Esine irectangular yethu yona sibize ngoba f of ba. Angithembe kuyakuvelela nawe lapho ngakuwena. Sibize f of 2.5. Singakhohlwa delta x wethu. Asiboneke manje ukuthi oF1 no delta x bethu bazosinikeza inombolo ethini. Lokho ngikubhalayo la eceleni ngithi approx area. Approx wami lona isinqamulelo segama lethi approximate. Umuntu bayithi approximate kusuke usuke ehlawumbisa ethi approximately u5 noma kusondele ku5. Ukuhlawumbisa ukuthi into isondele noma uqagela ukuthi mhlawumbe ngabe kumenga lapha ya. Asibone ukuthi f1 wami delta x wami wokuqala usipha u2 times 1/2 plus 3.25 times 1/2.
ngalesi no-5 times 1/2. Angithi siyazi ukuthi ulo 1/2 wethu usuthathaphi. Siwuthatha laphaya ku-delta x wami. U-delta x wami nje uzimele ungu-1/2. Khumbula ukuthi lokhu sikuguqulile lapha phezulu ka-3 minus 1/4 sawuthola u-1/2. Asibone kuhlanganiseni-ke inombolo zethu. U-2 times 1/2 noma sabe ngabe sengithatha nje u-1/2 ngube ngaphandle kuba ngiyazi ukuthi sino-1/2. U-1/2 u-1/2 wethu sekuzoba ngathi into engathi u-x. Ingakho sisikhiphela ngaphandle kwegwegwe. Sibe no-2 plus 3.25 plus 5 plus 7.25. Sithi usiphabane-ke loyo. Sibhake laphaya kwa-delta x wethu u-1/2. Ahlanganise-ke manje inamba zethu lezi. U-3.25 no-7.25 ngasheshe uhlanganiseke kakhulu ngoba u-25 no-25 bangasipha inamba ephelele ethi konke sekuhlangene 17.5. Base siba nempendulo esifinyelelisa ku-8.725 ngoba sesitimes nobani no-x no-delta x wethu wabani wa-1/2. Sinempendulo-ke manje ya 8.75 esho isikhala esithini esithi approximately mhlawumbe isikhala esisetshenzisiwe kule midwebo yokukhipha lama rectangular ethu u-8.725. Khululeka-ke sizophinde senze futhi ezinye izibalo kwamavidiyo alandelayo sisebenza ngama rectangular. Basithanda futhi singasebenzisa namanye ama shapes asigadiwe.